mhlawumbe umuntu mayishawa inyoka isiphi step sokuqala ufuna senze wathi omunye ithi mayimshaya kufanele kuyomunca wena ushevu lo ngenilo ufuka umunca ukumunca wonke yini ekufanele yenzeke kumuntu mayishawa inyoka uma ushaya inyoka amaphisa angenza umzekelo ingishala isandleni yes we expect ukuthi igazi lihamba ngama arteries lize lisuke enhlizweni lize artery ngiyayibona kuma periphery absolutely bese lisuka ke ngama veins libuyele emuva libuyele enhlizweni now uma ngabe uzothi ukubopha uqinise la usiwashe isilonda mawusiyosimunca ngazi ukuthi kusiza kangakanani yeah kodwa ubophe la ukuze iflow ingabi as quick okay indlela ivenom esebenza ngayo azifani okay enye isebenza egazini enye isebenza kuma nerves so azifani yingakho siyayisithi geza la ukuze le venom la iphume uyabo noma idilute ezibuye izobuyela vele emuva then okokuqala lokubophe then bese uphuthunyiswa ke esibhedlela hayi ukumunca amaphisa self